uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela bazalwane, ngibingelele ubaba umpostoli noma umpostoli egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngibingelele nabafundisi, ngibingelele ubaba, umama, neRusha no Sunday School egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Simunyiwe isikhathi u3 minutes engike wona bazalwane. Nami ke bazalwane ngizovuma kakhulu. Ngizosho lokho bazalwane ukuthi ngizokusho. Kuthiwa ngizomukele abazalwane. Bazalwane anginakho ukuphika ngoba noJesu akaphikanga naye. Lithi izwi lapha kuma Roma 15 verse 7. Lithi ngalokho yamukela nani njengalokho noJesu Kristu wasamukela ukuze udunyiswe uNkulunkulu. Okushuthi ke nathi njengoba sila abazalwane kuyafanele nathi simukelane. Sibe munye njengalokho uJesu Kristu nawasemukela nathi. Mina ngizophika kanjani ke ngubani mina engizophika? uJesu Kristu wakwazi ukusamukela nathi ukuze udunyiswe kahle uNkulunkulu. Nami ngisho njalo bazalwane, ngithi ngiyabamukela abazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu ukuze sikwazi ukudumisa kahle uNkulunkulu. Ngizobika ke izinto ke bazalwane ezikhona ke la, i-toilet ikhona engaphandle laphana abafisa ukuya khona. Ozawuthi sefuna ukuya endlini encane ayengakhona ngale oya endlini khona elingaphakathi ngale ngakwamaseko mojikela ngale ukhona unyango ngale mawubona ukuthi ngathi ngapha khona umuntu futhi umshonde ngale khona unyango ngale ungene kuona uzoqhamuka kona indingane iseduzane nje iseduzane umnyango mawungena nje ika right mawungena. Okunye ke bazalwane ke ukuthi ke sizodumisa uNkulunkulu. Akukho okunye bazalwane ngikuphethe ilokho nje kuphela ukuthi sizodumisa uNkulunkulu. Njengoba silapha nje bazalwane sizomdumisa uNkulunkulu. Akekho ze kumuntu, akekho ze komunye. Akekho futhi ozomokunye kodwa size ngezwi njengalokho umama eshilo ekhuleka ukuthi uNkulunkulu akavule izindebe zethu ukuze sikwazi ukuthola izwi ngoba sizele yini la, sizele izwi. Akukho kunye sikuzele bazalwane. Ilokho ke bazalwane ngiyanamukela egameni elihle lenkosi Jesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.